ngake ngachaza ukuthi yini umbono. Umbono yinto oyibona ngamehlo kamoya ungalele noma ulele. Umbono ngoba ubona into engabona abanye abantu. Mayithanda uNkulunkulu anganehlisela umbono lamanje nibone ukuthi ngimi nobani la eningamboni njengamanje. Umbono lo kodwa ngeke niwubone nonke ngoba aniklini nonke. Basho njalo uJesu wathi nidinga ukugezwa inyawo ngoba aniklini nonke. Wathi ulokhuzana uPetro, Nkosi sasungeza nomzimba. Wathi angeke ugeze umzimba, ungigeze inyawo. So ke umbono uhambelana nokuthi uphethwe ubani. Umuntu okhonza uSathane unayo imbono. Umuntu okhonza uSathane uyaphupha. Manje abazalwane bayashayeka. Manje wavuka nephupho sekuNkulunkulu ngoba yena ethi uyakholwa. Manje wabona umbono sekuNkulunkulu. Mzalwane ngibone ukuthi nokuthi nawe usongena kuJuly Nkosi yami. Hawo bangakana nje kwelela kwezini ekhaya lethu. Abantu abahlale bengikhathaza ngithi bangikhathaza njalo. Hey yazi umzala wami ungiphuphele ngishayiswe imoto. Ngiyacela mfundisi ukhuleke uvalele sifu uvalele ukufa ngingafi. Ubani umzala wakho? Usindisiwe yini? Mhlawumbe isidakwa ngeseyiphuze. Sizokubona kanjani umuhle sinamehla angcolile ukuphuza. Siyatatazela wena umzala wakho. Umzala wami ungibone ngishayiswe imoto. Ubone izidakwa ngishayiswe imoto. Umbono uya ngokuthi ubone obani. Asizuvele sithathe yonke imbono sithi uNkulunkulu simsukele. Yabona njengoba ngimi la. Oba Sathane maye khona la ehlezi la uzongibona ngikhuluma ngithandelwe inyoka. Athe uthwelele umfundisi ngimbonile mina unenyoka. Kanti inyoka ihamba nayo Sathane umbonisa ngoba efuna ngibe njani ngibhekwe uthwe nenyoka. Ongcwele uzongibona ngimi nengelosi la noma ngimi noJesu ethule ethezana zakhe kunamanqele. Ngokungcwele uzobona into engcwele. Yanizwa kodwa? Aphinde futhi ongcwele angibone nginenyoka. Bese kuba nezwe elimshoyo kuye lithi yambona lo muntu enizwe lizofanele ezonibonzisa. Akangikhonzi mina. Ungcwele ungibona nginenyoka kodwa wakhuluma uNkulunkulu ukuthi lo muntu ngiyamdalula kunje. Ngabe amagama kusho ukuthi ongcwele uyazibona into uzoyibona uNkulunkulu eveza uyena bese khuluma. So asisuthatha noma yini. Hawu ngimbono umzalwane. Ngibona ukuthi nokuthi nasihlole wena qala ubona umuntu wena ubani. Asizuvele sithathe izinto ehambe ekhuluma ngayo. Sengangizwa ke manje. So ngeke ukutatazeliswa abantu. Uzophupha umuntu kwenzeka into embi kuyo uyotatazela, utatazelelana ngoba vele mawufike ekhaya izulwini. Yini usabukufa? Hawu umzalwane umphuphe ngishayiswe imoto. Yazi ngathi ngishayisela namhlanje ngisazizwa ngingcwele ngale ndlela ngabe ngiyekhaya. Lovela dambe. Aphelelwa amandla ngoba ubekhonjiswa uSathane. Efuna ukwenza ube njani ube mubi. So fundani ukuthi umbono lithikelelizwe ilalela ukuthi understand abantu. Mangabikho umuntu onamuka umvuzo wenu othanda ukuzenza othobile khonza izingelosi ephike ngembono yakhe ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Imbono yangokuthi unengqondo yenyama noma unengqondo kamoya. So asizudlala abantu thina. Uyazazi wena ukhonza abantu. Uyayazi impilo oyiphilayo. Usutatazeliswa umuntu okhonza uSathane. Abantu bake basho uJesu bathi uJesu noBeelzebuli. Bathi unguSathane. Kusho abantu noSathane. Ngoba kuya ngokuthi unamehla kanjani. Ngeke esemehlweni akho yona oyibona lapha. Mawukhonza ukuhleba ubona abantu ababili ukuthi abantu bahleba ngami. Wazi ngawo ukuthi uyahleba.
yini ungake kufike ukuthi labantu ababili komunye nowomunye ngoba ukho kuleyo ndawo. So umuntu ubona ngale ndlela iyona yena. Asiduleke la angazi ngiyelani kodwa sengifikile ngimchaze le ndaba yembono. Abantu baphelile, amabandla aphelile. Sumuntu azoma phambili athi ngibona ukuthi nokuthi asithandaze imbazalwane lo bayothandaza bafaka usathana mhlawumbe uvimbize ungayikwana phezulu ase-political powerful abazibeke bathandaze athi umfundisi esihambile isikhathi besithandaza asukhonza namhlanje usathane washaya asangenanga lelizwi elizonyakazisa abantu babo. Funeka sihlale sikumoya sizibheke lezi zinto. Lithi izwi lenkosi usathane uzenza ingelosi yokukhala. So kulula kabi ukuthi into emnyama ubone isimhlophe yenze usathane simhlophe akayikazi lo mhlophe emnyama. Isihloko-ke senkonzo yethu siseBhayibhelini ngisenze sabayiphingi inkonzo yethu namhlanje nangesonto edlule ngasho kanjalo. Bazalwane abaningi-ke bayalimala ekukholweni ngenxa yezifundiso zamanga. Ziyingozi zingakhipha ezulwini lokufaka ebhujisweni imfundiso zamanga. Kuleli vesi-ke lonke ngikufundile and angenhla nangezansi ayahambisana nalo acebile. Into esengiyinothisile nje yabona incwadi yabaseKolose. Ungathandaza uzinike ithuba ufunde incwadi yabaseKolose yonke. Angazi mfisa ukwazi uPaul wayekuphi umoya ebhala le ncwadi ngoba ijulile. Kuleli vesi sithola izinto eziwu-5 sesikhuluma ngazo. Ngesonto edlule ngikhulume ngeyodwa. Namhlanje ngizokhuluma ngo-number 2 naye ngeke ngiqede. Lezi zinto eziwu-5 ngizozibala. Number 1 sikhulume ngane nyanga ngosonto edlule. Esithola leli vesi ukuzenzela imithetho eyenza izinto ezinganqatshelwe yizwi zibonakale zingafanele futhi ezingavunywa yizwi zibonakale zilungile. Ngethemba niyangizwa kahle kodwa niyamazulu nobheka akekho ozohlakazeka. So-ke izwi lithi makungabikho umuntu onephutha umvuzo ngoba uzophutha umvuzo umuntu into enqatshelwe yizwi ayenze ibonakale sengathi ayisona. Leli izwi engakhulumanga lutho ngayo ayenze nibe yisono ngoba uzakhela okwakhe ubungcwele uthi sikhulumile ngalokho. Bathi abaFarisi babopha imithwalo enzima bayibophela abantu bathi lokuyifula ngomunwe. Kusho ukuthi kunabantu esebezakhela ubungcwele babo obungeke bungenise ezulwini. Baye kubungcwele obuseBhayibhelini babenze bona kube ngathi ku-wrong. Yokuqala-ke ngikhulume ngabasibili. Number 2 esokhuluma ngayo namhlanje ukuzenzela indlela ethile yokukhonza engekho ezwini njengokukhonza izingelosi nabangasekho nokukhonza amadimoni. Lokho esokhuluma ngayo namhlanje. Bese kuthi number 3 ngizozisho zo-5 ukukholwa okusekelwe imbono yendondo yenyama. Ukukholwa okusekelwe imbono yendondo yenyama. Lento engikade ngikhuluma ngayo manje engithe hloko sizoyizwa ngazi nenkonzo eningi ngoba ngisazoqhubeka ku-number 2. Number 4 ukukholwa okusekelwe ukuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Abantu bahlakaniphile. Abantu banezambulo. And mase beyishaya izambulo bese pulpit ngeke ungaphenduki. Kodwa lo muntu uvuke empilweni. Kade empilweni uvuke entombeni. Mawuyintombi uvuke endodeni. Kodwa lana isidezi ayimase sesiphile emhlabeni okukholwa izambulo. Sekunenkolelo ethi akufanele umfundisi asuke phambili engashiya isambulo. Yini isambulo? Inoma yini ekhulunywayo okungayanga. Isambulo. Singaba sihle, singaba simbi. Singabe sasesiphokweni, singabe sasezulwini. Asikeleni ukuthanda izambulo. Asithande izwi impilo kahle.
liphelele linazo zonke izambulo oyifunayo. So-ke la kukhulunywa ngezambulo zokuhlakanipha kwabantu, ngoba abantu bahlakaniphile. Umuntu uhlakaniphile uzokushumayelela phenduka uqede. Uthi uzwa ngelinye ilanga kuthiwa waphenduka bemfundisela nokwenza ukuthi nokuthi. Umphikele. Emthawa ekhama nezambulo zasesibhobheni. So-ke number 4-ke ukukholwa okusekelwe ukuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Hlala ngibonga-ke uNkulunkulu wangisiza ngoba uma ngishumayela ishumelo yami based ezweni, angazi ngisuka la ngiphoxa amavesi amangaki. Ukuthi ngamafushane anginakho ukuhlakanipha kwami, ngikhuluma ukuhlakanipha kwezwi. Ngake ngantshela ngelinye ilanga ukuthi namhlanje indlela sokushunyelwa ngayo kwezinye indawo alisafundiswa. Ufika umfundisi nesihloko kahle hle sekuyimotivation, awena nje kuthiwa imotivation. Baphuma abantu bephampekile. Angikaze ngifundiswe kaNkulunkulu. Kade ngidlalisa amagama ahlakaniphile. Futhi ayenza umqondo, hayi ukuthi awenza umqondo. Kodwa ngeke ngamngenise ezulwini ngoba lithi izwi likaNkulunkulu. uJesu yedwa indlela neqiniso lokuphila. Uma uzokhuluma into engekho kuJesu, awuyizwi. Bese bottom Number 5, okokugcina ukukholwa nezifundiso ezingasekeliwe yiNkosi Jesu Kristu ezingukucathula kwezwi. Ayike ngangishilo ngakhola each and every service ngizolokhu ngiziphinda bese ngikhuluma ngaleso sihloko ngalelo langa. Namhlanje sikhuluma ukuthi ukuzenzela indlela ethile yokukhonza engekho ezweni, njengokukhonza izingelosi nabangasekho nokukhonza amadimoni. Lokho besikhuluma ngakho namhlanje. Ngiphindile sifundile, angabikho umuntu okwemuka umvuzo, onamuka umvuzo wenu othanda ukuzenza othobile ekhonza izingelosi. Ngina lapho namhlanje. Asikwazi bazalwane ukukhonza izingelosi, ngoba zona zinikwe umyalelo wokukhonza abangcwele. Asiyikhonzi iyona ekhonza thina. Funa kungena impela lokho, ngoba kunamagama amaningi ahlonipha ingelosi, zibizwa ngey'thunywa. Kahle igama elithi ingelosi, an angel, in Greek angelos, lisho ukuthi isithunywa, othunyiweyo. So ngama amagama bekorong mabethi isithunywa sami, kodwa barongo ngoba sebekhonza ingelosi. Umuntu okhuluma ngesithunywa lo wasikhuluma ngengelosi. Mawuya laphaya kuSambulo, ngenxa yabantu angazi ukuthi icacile leyo. Ake sisivuke ngoba manje icacile isobala. Kukhulunywa ngengelosi yebandla. Ngiyakwazi ngokamnithi. So abantu sebeze babhilivele ekuthenini kunengelosi yebandla. Uma benza into izothasuka ingelosi yebandla bafuthi usungayenzi leyo. Kanti ingelosi yebandla ubani? Ingelosi yebandla umfundisi. Ngoba uyena othunyiwe sebandleni, ekuthi ukhaziwe la. Angikhuluma into engekho seyibheka manje. Kodwa sebekwakhe ezifuna ingelosi ethunywe ezulwini yebandla. Yabona sikhuluma nje ukuthi khona yalozala. Ayikho leyo ngelosi. Asinakhona ingelosi bafowethu. Asiye lapha. Iqala lenda. Ngicela verse 12. Ngaphenduka ukuba ngibone izwi belikhuluma nami, kuthe ngiphenduka ngabona izinto ezizibane ezisikhombisa zegolide nosifana nendodana yomuntu ephakathi kwezinto ezizibane embethe ingubo ekhawule enyaweni ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. Ihlelo lokuthi inkolelo bengayiplanile ikho nje ngisho okay, asivele sigqume seku-19 la kuchazwa khona 19 and 20 bengazi bengicabanga khona la izoqala khona seku-19 and 20. Ngakho-ke loba okubonileyo nokukhona nokuzakwenzeka emva kwalokho, imfihlakalo ezinganyezi ezisikhombisa ozibonileyo esandleni sami sokunene nezinto zezibane ezisikhombisa zegolide yile. Izinkanyezi ezisikhombisa izingelosi zamabandla. Izinkanyezi ezisikhombisa izingelosi zamabandla.
nezinto ezibane ezisikhombisa zingamabandla ayisikhombisa. Kuthiwa kukho la, ngicabanga ukuthi kuza kukhona la kuchazwa khona lokuthi-ke nginalelami iBhayibheli elichazayo. Ingelosi ngase ngishilo igama lesiGreek elithi angelos, elisho ukuthi othunyiwe. Ingelosi yebandla uJesu ayekhona makuthiwa la izingane ezisikhombisa namabandla, ubisho abefundisi bamabandla ngoba ibona abethunyiwe. Njengoba ngila uNkulunkulu engibeke entabeni ngiyingelosi yebandla, not ingelosi ephile ezulwini, ngithunyiwe. Sesihambisana, ayikho ingelosi ezala kuthiwe yebandla. Sizazobona wonke umuntu ola phakathi kwenu bayekhonza uNkulunkulu unani, unengelosi yakhe, kodwa hayi ukuthi uyikhona. Siyalapho-ke manje kona solungisa lezi imfundiso zamanga ezenze ngathi zinengilosi okufuneka siyikhona. Ngithi asikwazi ukukhonza ingilosi ngoba zona zinikwe umyalelo wokukhonza thina, ziphiwa amandla okusikhonza, kodwa lawo mandla angaphansi kwamandla anikwe thina. Yazi noma yiningi ukuthi ingelosi ayinawo amandla ngaphezu kwawo. Ngokunjalo noSathane akanawo amandla ngaphezu kwawakho. Uma uhamba ngobungcwele ukhonza uNkulunkulu siyawanyathela amadimoni, noSathane siyamnyathela. Ukuthi siyazikhohlwa ukuthi singobani, bese sivumela uSathane asilinge awusifake ehlathini. So ngithi-ke iziphiwa amandla okusikhonza, kodwa lawo mandla angaphansi kwalawo esiwanikiwe uma sihlezi ekungcweleni. Ithini inkosi uJesu Kristu ngezingelosi na? Mateyu 18:10. Bhekani, ningadeleli namunye kulabo abancinyane, ngokuba ngithi kini izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Iy'ngane uma zisencane kakhulu ebelungwini zitshela ukuthi zine-guardian angel. I-guardian angel akuyona iy'ngane ey'ncane, sonke sinama-guardian angel. So ngoba umuntu lohamba ngokungcwele kanti ushilo kuwe 91 ukuthi ngothuma iy'ngelosi zami zimthole engaqhuzuki ngonyawo. Angithi ngiyalazi lelo vesi, kodwa kusho sizikhonze. Ingalenzi lelo phutha ungayikhonzi-ke iphi ukuzokhonza thina. Uthi kuJesu, ningadeleli namunye kulabo abancinyane, ngoba iy'ngelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba. In other words, mamhlukumeza ubaba umthembu, ingelosi yakhe izotshela uNkulunkulu ayizukulwa nami, ayinawo amandla. Nako ukuthi abantu sehlukumeze umuntu othanda umgadi ubaba umthembu, abese ya-act uNkulunkulu. So iy'ngelosi zisigadile ziripota kuthiwa zibona ubuso bukaNkulunkulu njalo. So njengoba singaka nje, each one of us unengelosi yakhe, kodwa ungalenzi ukuthi uyikhonze. Ngiyangizwa kodwa ngabe ukhuluma nengelosi yami ekade uwenzayo ngoba uzokubona isona yami yodwa, kodwa ngisakwazi umkhathi sibani bani onikile manje uhlukene nawe. Lento yokuthi kune-guardian angel akusiyona ey'ngane kuphela, all of us. AmaHubo 34:7 ngisakhuluma ngey'ngelosi zenzani kithina, ziyasikhonza. Uthi verse 7 uMubo 34, ingelosi kaJehova iyamisa zonke kuba bamesabayo ibakhulule. Umsebenzi wengelosi leyo ukusikhulula, imisa zonke, iyakaka. Njengoba u-Elisha umyeki yabo uGehazi bathi babevuka ekuseni yabona inqwaba sesikhohlwe lesi sizwe bezohlasela u-Elisha. Maye yakhala le ncebo ukuthi u-Elisha, Jehova vula amehlo ayo ibone ukuthi abangakuthina abangakanani kunabasihlaselayo. Bavuleka amehlo kaGehazi wabona kugcwele ipapa, iy'ngelosi zingamasosha zizovikela abanye u-Elisha nje. So iy'ngelosi ziyathunywa, ziya-instructwa zizokwenza umsebenzi wokusivikela. Kodwa phinde ngisho azinawo amandla angaphezu kwawethu esiwaniniwe.
Hayi ngakwenze konke ngikuthanda ingelosi kodwa inamandla ngaphezu kwawo. Ngeke iphilise umuntu. Ngama ngiphilisi kodwa mase ngithe ngegama likaJesu uzophila. Yona ngeke ikwazi ukuphila. Yona yazi ukuthi ngiyosho. Awu uNkulunkulu umthukile usibani bani. Sekunje bayamhlupha benza ukuthi abese act uNkulunkulu. Sebenze ingelosi lo. So ingelosi kaJehova yamisa ngazonke kwabamesabayo ibakhulula. Ingelosi yakhulula uJesu esosizini. Ngoba umsebenzi wazo bafowethu wenzani ukusikhola. Ongabamba lelo. Ngale kokushibana. Futhi akayona ingelosi uMaria. Usiyabona abantu abakhonza uMaria benzani? Bakhonza idlozi. Maphela wabo uMaria wayiphila emhlabeni wabo. Noma ngabe ucwebile noma akacwebile iqiniso lithi bakhonza idlozi. Idlozi akusho ukuthi umuntu sesibhokweni. Umuntu ongasekho okhonza emhlabeni ngenzeka besezulwini. Abanye bakhonza uPaul esikholelwa ukuthi usezulwini. Bakhonza idlozi ningizwe kahle. Akusho ukuthi uPaul sesibhokweni mayibizwa ngedlozi. Sibiza ngedlozi ngoba uyakhonza ufile. Luka 22 verse 42 to 44. Ukhuluma ukuthi uJesu esosizini waqiniswa ingelosi. Wakhuleka wathi Baba umuthanda useGetsemane ngalesikhathi. Susa lesi sitsha kimi nokho makungenzeki intando yami kodwa yakho. Verse 43. Kwabonakala kuye ingelosi vele ezulwini iqinisa. Verse 44. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela izithuthu zakhe zaba njengamathonsi egazi ethonsela emhlabeni. uNkulunkulu Baba ebona indodana yakhe ithandaza umthandazo okhombisa ukudideka ethi Baba umuthanda susa lesithu usekhohle ukuthi uzele sona emhlabeni. uNkulunkulu wathumela indodana ingelosi aboqinisa umntanamba. Kodwa simuza uJesu ejike sekhuleka kuyona. Kube kukhuleka kuyise yona izokwenza umsebenzi wayo wokumqinisa. Hayi ngoba yona inamandla ngaphezulu kwakhe. Baba mangalibamba lelo. Ingelosi ayinamandla ngaphezulu kwakhe. Uthi iBhayibheli sohlulela ingelosi. Sohlulela kanjani ngaphezulu? Esosizini onzima wakhuleka eqinisela izithuthu zakhe zaba njengamathonsi egazi ethonsela emhlabathini. So ukuqiniswa kwakhe ingelosi akumenzi abe ngaphansi kwayo. Ukuqiniswa kwakhe ingelosi akumenzi afanele ukuyikhonza. So siyikhonzela negative ingelosi. Imimoya yokukhonza esiyingeziwe. Ngokufunda amaHebheru 1 siqala lapho kuverse 1. Sizothi kuhlala kumaHebheru ngizawuze kumasiqeda sebesizivala mkhamba nazo. uNkulunkulu esekhulumile verse 1 endulo ngokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Verse 2 ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana ayinise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Yona ethi ingummenyezela kwenkazimulo yakhe ifuzela uqobo iphasa ngezwi lamandla ayo isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngosokunene somkhulu kweliphezulu. Lalele kuverse 4 seyaba nkulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. So uJesu uNkulunkulu ukhulumile endulo ngabaprofeti namhlanje sekhuluma ngoJesu. Kodwa bangakanani abaprofeti? Inqwaba ukhulumile ngabo angisho ukuthi abasekho. Kodwa njengamanje ukhuluma kakhulu ngoJesu noma ngomoya wakhe ongcwele. Athi ngiyothulula umoya wami ngekhathi zokugcina. Abantu bayophupha amaphupho babona imbono. That's how God speaks to us. Isikhathi esiningi. Angisho ukuthi ngiyakhuluma ngomprofeti. Kodwa ukuthi sebelimazile igama. Uthi uJehova bayaprofetha ngegama lami kodwa ngibathuma. So uNkulunkulu akasize sibe kumoya. Sikwazi ukuhlukanisa umprofeti wamanga nomprofeti kaNkulunkulu.
kodwa ibambeka umprofethi wamanga akusho ukuthi uprofethi amanga. Igama leli esingalwazi ukufaka ezulwini, is a false prophet, not because he prophesied lies, but he is a false prophet. He is not a genuine prophet. Ilapho leli gama umprofethi wamanga ngacabanga ukuthi ukhuluma ngami okhuluma ngeqiniso aqede. Wathi ngikutshela indaba nami-ke ngaprofetha umprofethi wamanga ngangizomusho ngoba ngifuna ukugxeka ibandla uyibandla elithize ngalazi elinkonzo iprofetha ngaya khona-ke ngisemncane bavuka nake sebeleni lwangikusiza nengithanda indaba ngaya khona-ke ngisey'nsizwa nje nami mangiyakhona kulo mama lo ngoba madoda hlehlambe ngibheke iy'khathi zenu mhlawumbe inyanga abantu besifazane nabo abesilisa nenabesifazane ufika hambe mayekwakho ubudlelwano nenyanga yedwa ngale noma yekwakho ubudlelwano nomthandazi sibambani funa ungibambele yena abesekuyeza-ko khona inyanga engizwile ngapha senzongazi awu nihambe nekho ngathi sisethiwe yonke lento afika zezo naye angamazi kanti ngizothi akhuluma kanti bayazwana akusebenze bakusebenze kanti umngani wakhe nangiyeko njalo-ke nami ngijathiwele umuntu wesifazane. Awu uma ngifika lapha ngizoyibamba indaba sekuthethiswa yena uma ngifika-ke hhayi athi usibuza kuyo yale lento ekulo mama lo ayisali isithuli noma ngishiwa indaba singabi isithuli athi ningaphinde niyenze lento afaka abangekho niyenzelani umuntu wenkosi lo yekani kumsebenzisela umuthi awusebenzi kuye ngeke kuleyo muntu weyifela lo muntu kaNkulunkulu lo wena baba ungitshela akwenzeka umuntu eqeda ukudla bese uyophalaza noma ukhishwe isifo yakenzeka bese bebefakela umuntu akaboni yamgalula lokuthi ubengilethela ukuthi ngizodlisa usekuthethisa yena manje hawu mubona uqede ngifaka ukudla uphalaza umuthi awuhlali kuwo noma bekhishwe isifo uma lo muntu nina yekani lo muntu abantu umuntu wenkosi lo akekho yomthinto oyifela nangaphuthule umuntu ngishelokho ngaprofetha na ngisesezonweni namhlanje ngikuphi ngilanga umuntu wenkosi ngempela. So ngamanye amagama umprofethi wamanga akusho ukuthi ukhuluma amanga kuchazwa ukuthi uyiphongkongo mhlawumbe ulimi osiluzwayo is a false prophet not because he prophesied lies kodwa ngoba akayena weqiniso. Sisihambisana manje lokutshela iqiniso ngesinye isikhathi uyekuyele ukuthi ayizibahaqela nje ukuthi abaprofethi bathi asisho ukuthi ukutshela amanga lokutshela iqiniso ngoba usathane akaphucwanga mayexoshwe ezulwini ukwazi ngokunye. That is why makulana imvuselelo makulana inkonzo singena emkhosini ngoba usathane ugijima kuqala uyazi ukuthi ngesikhathi esiwukuthi ngonyaka 2026 uma sisaphila sobe senza inkonzo endaweni ethile gijima amandla ayoplanela akaphucwanga. So abaprofethi bakho batshela iqiniso hayi amanga. Inkinga ukuthi uye umprofethi wamanga wena not ukutshela amanga. Seniyangizwa-ke manje uJesu unikwa igama elikhulu kunelezingelosi sisakhuluma siqhubeka nobani noHebheru 1 uthi uvesi 5 wakhona ngokuba yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi uyindodana yami wena namhla ngimzele na akakaze asho kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. So uJesu uhlukile kuney'ngelosini ukuthi uthuma ingelosi ayomqinisa kusho ukuthi singaphezu kwakhe. Verse 6 futhi mhla engenisa oyizibule emhlabeni uthi nezingelosi zonke zikaNkulunkulu mazikhuleke kuye. uLuka 2 verse 14 zakhuleka zonke iy'ngelosi uJesu efike emhlabeni. So akalingani ney'ngelosi. Uma ufunda iHubo ngicabanga ukuthi 8 uthi uNkulunkulu usidale saba ngaphansana nje kancane kwakhe. Iy'ngelosi azikho lapho singaphezu kwazo kodwa ziyimimoya yokusikhonza.
So singalokhu sikhuluma ngengelosi. Yazi khona abagcwele kakhulu engelosini, bayibiza ngey'thu, ingelosi yebandla, ingelosi yebandla umuntu obekwe ngelo bandla. Hayi ukuthi khona ingelosi evele ezulwini. Verse 7, ngezingelosi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Verse 8, ngabheka 1. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu singesaphakade naphakade. Intonga yobuqotho iyintonga yombuso wakho. Nonsibani khulume kahle. Nami ngimela ngixolele bazalwane. Sikhuluma ke la verse 8 uMahebheru 1. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu singesaphakade naphakade. Intonga yobuqotho kuyintonga yombuso wakho. uNkulunkulu usho endodaneni yakhe uyibiza ngoNkulunkulu. Lawa magama asho uNkulunkulu endodaneni lo ubhala lamaHebheru uthi ngezingelosi uthi ngendodana uthi ubani uNkulunkulu Jehova Sebawothi. Verse 9, uthandile ukulunga wazonda ububi, ukhuluma ngendodana yakhe. Ngalokho-ke uNkulunkulu wakho ukugcobile ngamafutha enjabulo ngaphezulu kwabafowenu. Abafowabo bakaJesu obani? Ngesikhathi uJesu ehlezi nabafundi bakhe kungena igijimi lizothi uyihlo nonyoka nabafowenu bakufuna ukuthi uJesu abafowethu obani, ngoba abafowethu laba benza inhlangano babani. So-ke mayisekhuluma-ke ukuthi uNkulunkulu umgcobile uJesu ngaphezu kwabafowabo abayithini. Sonke singabafowabo. Izwi leNkosi libeka kucaca lithi kuKristu akekho owesilisa nowesifazane. So sonke la endlini singabafowabo bakaJesu. Kodwa ugcotshwe kakhulu kunathi. Singazilinganisi njengaye. Yikho-ke sibiza ngeNkosi yethu. Verse 10, lokuthi wena Nkosi ekuqaleni wabeka isisekelo somhlaba amazulu angumsebenzi wezandla zakho. Usasho uNkulunkulu ukhuluma nobani? Nendodana yakhe ibiza ngeNkosi ngoba John 1 verse 1 akuvelanga lutho ngaphandle kalizwi. Konke okuvelileyo kuvele kuJesu. Mawuya kukwizakhe ngicela verse 8 lithi wayeyingcwethi yomsebenzi. Uyena wayeyi-architect. Ngoba wayeyizwi uthini uNkulunkulu mayindala abantu? Uthi makusenze uyakhuluma. Ukhuluma ngoJesu, yizwi, uJesu ulizwi. So uNkulunkulu akenzanga lutho ngaphandle kaJesu, okuyivoice yakhe, yizwi lakhe. Mawufuna ukuthi u-understand. That is why iBhayibheli eligama leBhayibheli mawuthanda uJesu. Ngoba umunye wawubona umbono ukuthi umoya ongcwele kunendawo akangangeni kuzo. Kodwa uJesu ungena yonke indawo. Ngoba ngisho nesangoma siyaliphatha iBhayibheli. Masiphethe iBhayibheli siphethe abantu izwi, ulizwi, uJesu. So uJesu ungena noma yikuphi ngaleli izwi. So ufuna sathi mawuphethe izwi uqedile uphethe umqondo. Because ngimbonge mina uNkulunkulu wangisiza ekungifundiseni kwakho ukushumayela ukuthi ngishumayele izwi. Ngoba kuphelile akukho ngale kwezwi, hayi akukho futhi. Noma umuntu ethanda ukungihlasela usho yonke into afisa ukuyisho, ngikhuluma izwi kwaphela. Uthi uPetro Nkosi sizoyaphi ngoba mazokuphila kwena. Verse 11 ufuna ukukhambisa verse 10 sibele ku 10. Wena Nkosi ekuqaleni wabeka isisekelo somhlaba amazulu angumsebenzi wezandla zakho. Verse 11 wona ayakubhubha kepha wena umi njalo. Wona onke ayakuguga njengengubo, njengesambatho uyakwagoqonga njengengubo ayaguquka. Kepha wena unguye njalo iminyaka yakho ayikuphela. Inkosi yethu uJesu lo. Ngokunjani umunye noBaba. La magama asho uBaba endodaneni kodwa washo kuye, washo kuNkulunkulu futhi. Ngoba uJesu izwi lakhe unguye. Umoya ongcwele umoya wakhe awuphefumulayo unguye. Ngeke wahlukanisa umoya ongcwele izwi likaNkulunkulu
uNkulunkulu. Verse 13, kepha yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi sekukhuluma umbhali-ke manje, yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho zibe yisanqabelo sezinyawo zakho na? Ikwasho kuyiphi ingelosi? So uJesu ungaphezulu kwey'ngelosi, kodwa kuthunywa zona ukuthi ziyomkhonza. Mayifika emhlabeni kugcwala iy'ngelosi, iqulu elibonwa abelusi ziyathula, zithi udumo uNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa. So ngaso sonke isikhathi uma ngizwa ngisho njalo, ngoba simcula ingoma yey'ngelosi ezayiculayo uJesu efika emhlabeni, kodwa ziyamkhothamela. Verse 14, azisibo yini sethu iy'ngelosi zonke omoya bokukhonza abathunyelwe ukukhonza ngenxa yabayokudla ifa lokusindiswa na? Iy'ngelosi sizinikiwe ukuthi zisikhonze thina siyodla ifa lokusindiswa. Asikwazi ukuyikhonza. Letha lokho ukukhonza umuntu ongasekho, ngoba umuntu ongasekho ungaphansi kwey'ngelosi. Thina sikhonza uNkulunkulu, sikhonza indodana uJesu, sikhonza umoya omngcwele. Ngale kwalokho cha. Siyabonga ukuthi sikwiy'ngelosi ezisigadayo ezenzela yonke into, kodwa thina asizikhonzi. Ziyimimoya ethunyelwe verse 14 nasempini. Azisibo yini zonke omoya bokukhonza abathunyelwe ukukhonza ngenxa yabayokudla ifa lokusindiswa na? Ngakho-ke ngeke kulinde ifa lokusindiswa uma usakhonza izingelosi. Ngeke kulinde ifa lokusindiswa uma usakhonza iy'thunga, usathi uphakelwa isithunga. Ngakhumbula omunye uthi awushaye lapho mfana, awushaye lapho, isithunga sami siphakama. Siphakanyiswa nge-keyboard. Kunzima emhlabeni. Ngenxa yokungalifuni iBhayibheli, bahlezi nje phela abazalwane bamlalela lo muntu onesithunywa esikhulu umfana la. And uthola ukuthi-ke kwamanye amabandla lo mfana unjani, uyayishukela ngenhlalo, uyayibhelela, ukhuphula isithunywa sikafundisi ngoba khala abazalwane. Yabona ukuthi sisenkingeni yangaphandle, sisenkingeni. Ihambe le ndoda ifike ishukela uzokhuphula isithunywa somfundisi. Umfundisi bese siphakamile akhalisa abazalwane, bese kuthi uNkulunkulu ube mningi, wakho bamncane uNkulunkulu. Lolo limi lo, mningi uNkulunkulu namhlanje. Asiye. Sikhonza umdali kunokhonza umdali wena. Ngaso sonke isikhathi asibe ngabantu abaphatha izinfihlakalo zikaNkulunkulu. Ake ngikhulume lento. Mhlawumbe izosiza isivulamelo. Khona izwi lapha lo mpostoli Pawulo. Basekhona ukuqala chapter 4 verse 1. Umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Ukuanalyze leli bese siyayixoxa. Umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikabani? ZikaJesu. Kodwa siphethe imfihlakalo zikabani? ZikaYise. Now, umuntu ekulethela isambulo, umuntu eletha isambulo ngithi imfihlakalo le, uphethe imfihlakalo kababa walo amkhonzayo. So umuntu okhonza amadimoni uphathe imfihlakalo kaSathane, ngoba nathi sikhonza uJesu bese siphathe imfihlakalo kaNkulunkulu. Lithi-ke lelizwe abantu mabasazi ukuthi sizikhonzi zikaJesu, kodwa siphethe imfihlakalo kaYise. Uyiphethe imfihlakalo kaYise na? Abayiphethe babonakala ngenkambo yabo ukuthi abasibona balo mhlaba bangabasezulwini. Mabekhuluma izwi libezwa. 1 John chapter 4 verse 5 and 6. Uthi umpostoli John mayibhala izwi alisizwa, ngoba thina sibona bezwe. Liyabezwa balo kodwa thina alisizwa. Yona into efike ngithuthuze mina babephuma abantu egroupini. Bakhishwa ukuthi abangizwa, ngoba bayibona basekhaya kube bebengizwa bebeyohlala.
1 John chapter 2 verse 18 lithi baphuma kithi ngoba bebengesibona bakithi ukube bebengabakithi bebeyohlala manje bangabaphika uKristu sokungaphatheki labo emojikelo umndeni wakho kanti umndeni wakho awukhona ingoba nizelwe umuntu munye ngokwenyama kodwa niqhamuke ndawonye wena niwasezulwini abakuzwa abaunderstand yikho bekuzonda bekuhleba befuna nokukubulala uxoshwa nasekhaya usuphatheka kabo uxoshiwe ekhaya ezulwini ukuthi abakuzwa abaunderstand ngoba babona abasekhaya wozala kuthini ekhaya enkonzweni sizokuzwa thina sikunderstand uzizwela usekhaya yikho uJesu ethi mina abazali bami nobaba nomama akubona laba abangaphandle yilabo abenza intando kaBaba umyalelo omkhulu esinikezile ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe ungabi nabanye uNkulunkulu asikhonzela yedwa ngoba uyena ongowasekhaya uyena osidalile ukhonza bani wena uphethe imfihlakalo zikabani abantu mabasazi sizikhonzi zikaNkulunkulu zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo zikaNkulunkulu asiphatheni imfihlakalo kaNkulunkulu imfihlakalo kaNkulunkulu uKristu imfihlakalo kaNkulunkulu Yesu lithe izwi linjani liyikho konke zindalo imfundiso zabantu mokulalele kahle lokhu uzozixwaya ngiyaphinde ngiyacela makhona ongeke ekhaya lethu lenkonzo yanamhlanje uma uzoyilalela kusasa ijulile ufuna ukuthi ube sekhaya lethu ube no-WhatsApp wakho fike ekhaya usurelaxile usuwenze umsebenzi wasekhaya uphinde ubekele ifoni uqekethe usukhula kumoya ngoba isikhathi sokuthi sikhuleni bafethu kumoya uthi uma ibhala umpostoli Paul lapha kuTimotheyu uthi uNkulunkulu ufuna ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso uzofinyelela kanjani ekulazini iqiniso uqabana nalokho uzofinyelela kanjani ekulazini iqiniso yonke into esikhulunyiwe iqiniso uzoyikhola uNkulunkulu senzele umsebenzi olula ukuthi sibe nale group kaWhatsApp le wenze njani ukuthi urelaxile uvule uphinde ulalele inkonzo yike kudwala ngamafoni abantu inkonzo eziningi okwazi ukuzilahla isikhathi ngoba ziyakhulisa uyubone ngangibona ngisabonza izithombe amafilimu ufika usibuka isithombe usijabulele simnandi uma usibuka wesibili khona ubona angibona ngale khona lento la nalana izwi kaNkulunkulu njalo konke lokho okukhulunyelana ngeke ukubamba kodwa uzoluma uyiphinda ukukhulunywa kanjani kuzwa ngake lokho indaba waziwa ngoba uthema ulalela okunye umoya ongcwele wambula bese kumbula usulahlekile awusangeniswa WhatsApp usuyakusiza kunezinto eziningi ezigejile namhlanje hayi ngokulela ukufunda lokukhuluma nawe ukucacisela lokho sekukhulunyile ngenani kuWhatsApp ukhule kumoya ngokuyinhloso kaNkulunkulu sonke sisindiswe sifinyelele ekulazini iqiniso lesikhuleko babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu omusa siyabonga ngakho konke sisonde ngakho namhlanje ngoba izwi lakho liphilile linamandla ligijima ngaphezulu kombane lidabula umlilo lidabula amanzi libukhali kunenkembe esikadamuthi zombili izwi lakho Nkosi lihlukanisa umoya nomphefumulo lihlukanisa umkhathi namalunga lahlulela imicabango nezizinto ngoba kukho kusithekile kuwo ngekho bani siyabonga Nkosi umusa senzele wona ungandelele ukukhonza uNkulunkulu ophilayo ukusinika ivangeli eliphilayo esingenamahloni ngalo ngoba lingamandla akho uNkulunkulu siyabonga bakhona abaningi mhlawumbe bebengakukhonza kangcono kunathi kodwa usenzele umusa ukuba sikhonze ngeqiniso siyabonga ke uNkulunkulu wethu usisa kube lona loyo ofikile namhlanje kungabi inkozo isola ngokufika kwakhe kule nkonzo izwi lakho lihlale limkhulise limqinise ngoba yilo leli indlela leqiniso lokuphila ngeke sifinyelele kuNkulunkulu Baba ngaphandle kwakho Nkosi Jesu siyabonga nangalolu lusuku siyakudumisa ngakho konke uJesu Kristu inkosi amen Oye Nkosi akempeo
Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngishela umphathi wohlelo ukhethe inkonzo yakhe uJesu Kristu inkosi.